Uyasas. Ngiyibona Sadawani. Ngani yami. Bana Hayi baba bayaropa baba. Yekela chips. Babushabile. Awunazi wena ikhulakala. Akumsindo la endlini. Ungafuna kuphekiwe, angilambile. Ingase yagcilaza. Ukudla. Mama sekhaya yacela mama. Yehlisa umoya mama. Yehlisa umoya. Bengisazobe mama. Bakhona ibhola bengisazobe. Ubebesengidlani. Ngiyaqolisa mama sekhaya ngiyaqolisa. Ngizodla. Mama sekhaya. Ungibukani. Kodwa mama ini. Layala, ayekho into ozongigibela kana ngisaphila mina, ungavumi ngawo. Mele ube umenu uyimene, ufuna abashayane eqala. Phapha bashaya eqala ungicasula la. Ngazi kodwa mama ini. Ufuna abashayane mina, ufuna kushaya mina bese jabula wenza iphathi. Abashaya mina. Mele ufuna abashaya mina. Uthulele. Bashaya mina. Manje intombazane wena nje masuganile ngifuna ukuzwa manje amakhesi. Niyashawa. Engaze kushaya ngiqamfumbe bamkhombisa umdala. Ngicasula wami ngenzela itiye. Ngwana futhi selo baba kanhleni nonke la nibuka ibhola nge-TV yemali yami. Anazi ukuthi khokhela imali nama-channel. Usamile nawe la. Bantu bayanyanyisana nje phela nge-remote. Bantu bayanyanyisana. Kushawe mina. Ungeke uzokubona. Ngeke nje uzokubona kushawe mina ngomuntu esimama. Bafana bazothathana advantage. Ngamiyanga nje advantage asingiyogeza. Ngona umjuluna yakandli nganuka qorobile lo. Asheshe lapho wena. Sheshe. Hawu. Becho, nginesika. Izanazo. Hayi ukuthi hayi ngeke wena. Yini manje? Hayi Tom, lesigaxa ngizokutshela sona manje. Ngicela ukuthi lo muntu ungamuthi vukuye le ndaba le ngizokutshena yona. Khiya umntwana phela ulahla isikhiye. Uzwile ukuthi uLwandla dekhulele wakhipha isisu. Kanjani manje? Ngiyakutshena. Hayibo mana ke bathi usikhiphela nsizwe. Usikhiphela ukuthi phela angithebethanana nabantu abasebenza lapha kwamasipala. Manje umuntu ungeke phela ondla ingane eshadile. Ingane yomunye umuntu uyothi nomfazi wakhe Awume kancane. uLwandla dekhulele. uLwandle ukhiphile. Mana kade emithi emncane kangaka. Uyafihlela Wena ungitshelile lokho. Ngiyakutshena nje nakho Yesa sengitshela nje. ngisengitshene ngisho nolungu. Ngiyakutshena ke sisi izindaba 2025. Ngiyakutshena sisi. Hayi cha uLwandle ngimthembile kodwa usingaze omithi sebafana. Waskiphelayo isono esingaka. Hayi ngeke azalibona izulu Nkosi yami umntana umuntu. Hayi choma indaba bangathi awukho nje right these days indaba Uninzi we ngikwazi ukutshela. awuchoma ngitshela uzongitshela nini kahle kahle Ngeke khona mama. hawu ngiyacela ngithi mina uyazi ukuthi ngichoma apha ayikho imfihlo ephumayo manginami Ngiyazi uthoma ngizokutshela ngelinye ilanga sikavezi. hawu indaba vele Sanibona. yeah Njani? siyaphela Ngibuye ekhaya kini ngiyocinga bathi ngizokubhekana ngavela uhlezi la kaNduduzo. Mana ke gel. Kade ngiba noMthelezi phela lapha emini. Uthi noMthelezi wena ukhipha isisu. Mina Wena uthi wena ulalele baba osebenza lapha kamasipala ngoba ugayi ushadile kona vesana ngincamela ukukhushula isisu. amanga mangaka. awe ma awungeke we mama Mana. Yini kwenze njani? mina ma uthi babuthelezi mina ngikhipha isisu la labantu abadala Ini usikhiphile nwana leso sisu. mama Ngiyangishwayeli kabi mina ngizonyathela ingane omfazi. Bangijwayela kabi bathanda ukukhuluma indaba lapha bazongithola. Nangu Maphelezi. Oh nangu. Wait, what's Yindaba uthanda ukukhuluma indaba zabantu ongazazi. Into ungabuza iqala. Ukuthatha ukuthi ingane yami ikhipha isisu. Wawunayo ikhipha isisu. Wawukhona ngisho le nto. Wawukhona yini wena ikhipha isisu? Ngangkhona ngayo. Ngani utshele la ukuthi wena ile ngane le ikhipha isisu. Kusho nawe nje kusho wena la utshele la Ngakholelana. Uye nje lo ngitshela. Hayi,
Hey mangikhuluma kangani? Mina mangithi selapha indaba ukuthi uthole lo baba bakala. Lengane yakho le ithi ingane yami ikhipha isisu angazi isisu sobaba osebenza kwamasipala yaye khona yini yona lengane lena ikhipha isisu ingane yami khona ngisho lawo yayi khona iphi yaleyo khona babeseke bazongitshela ikhipha isisu ngongitshela ukuthi bazojwayela ngabe yami hamba ngimjwayele umuntu akanalo ukuthi asetshenziswe imameli one hayi singizama ama-chance aphila ntombi yomuntu ungawari ngizongincane nje la ekhaya uzama ngincane okuyini ukuthi simlamise phela sengabe subani uma ungenaphi lo bhodi lo